Alright, nginibingelele ingane zakwethu, kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina ingane zakwethu. Ngixolisa ngathi ngiyamoyezela noma ngathi ngiyahleka ngoba ngijabule nje. Khona enye ivesi ingane zakwethu athi ngifisa mhlawumbe sithi kulithinta kancane. Uyabona? La John chapter 14 verse 1 no 2. Ngoka Johani ivangeli labhala uJohani ngoka Johani chapter 14 verse 1 no 2. Chapter 14 verse 1 no 2 uyabona? Leli verse lelingane zakwethu ngifuna uqhuquzela abantu abangabazalwane ingane zakwethu ukuthi mawukholwa uJesu Kristu mhlambe awunawo umuzi la emhlabeni yabona, awunawo mhlambe umuzi yabona, mhlambe uhlala emkhukhwini njengami njengoba ngihlala emkhukhwini. Yebo ukwami la kodwa ke ngihlala emkhukhwini yabona. Ngifuna ukugqugquzela namhlanje ukuthi qina ngane yakwethu, ungazi mhlambe ugrumble mhlambe ukhala uNkulunkulu uthi hey Nkosi yami anginawo umuzi yabona. Yabona sengiyoze ngife vele ngishiye mhlambe izingane zami zikanje, mhlambe izingane zami ihlala emkhukhwini mhlambe ihlala emzini abantu okwenzakalani. Uma umzalwane ngane yakwethu uqina uma isibindi khona iveze ngifuna ukufundela lona la elizokumangaza ukuthi uNkulunkulu usibekeleni ekhaya ezulwini yabona. Ngicela uqale ngilifunde ngesingisi bese ngilifunda ngesiZulu kodwa limnandi ngesiZulu kahle kahle, isingisi asingibekeli kahle kodwa isiZulu singibekela kahle. Okay, ngiqale la lithi chapter 14 verse 1 no 2 lithi let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Kusho uJesu, amazwi kaJesu Kristu asho umlomo wakhe. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. Ngiyime lapho. Awuthi ngilifunde ngesiZulu ngoba isingisi ngiyasizwa sona kodwa ngathi angisizwa kahle. Elezulu lithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Le isho uJesu le ndaba le. Kholwani nguNkulunkulu, nikholwe nayimi, kusho uJesu Kristu. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiyakunitshela. Okay, ngilanda lana ngigqugquzela wena mzalwane ukuthi njengoba sikholwa uJesu Kristu mhlawumbe kwesinye isikhathi awunawo umuzi, izinto azikhambeli kahle. uJesu Kristu la usitshela ukuthi ezulwini ekhaya likayise kukhona izindlu. So umzalwane ukholwa uNkosi uJesu Kristu unendlu esekhaya ezulwini yabona. Izindlu ezizobe hlala kuzo. Noma iBhayibheli mawulifunda lonke lengasa explainile ukuthi khonani kulezo zindlu lezo lingasachaza ngokugcwele, but sonke siyazi ingane zakwethu ukuthi indlu kumele ibe nefurniture phakathi yabona. Sonke siyakwazi lokho yabona. Ngizamulanda ingane zakwethu ukuthi mawukholwa iNkosi uJesu Kristu mawufa la emhlabeni uhambe ekhaya ezulwini uphile impilo engcwele yabona, khona indlu onayo ekhaya ezulwini. Wonke umzalwane ophila la emhlabeni yabona, lezo zindlu lezo soyithola emva kokuba sesahlulelwe sesijajiwe yabona. Wonke umzalwane okholwa iNkosi uJesu Kristu uyayithola leyo ndlu leyo yabona. Sekida ngokugqugquzela ngane ukuthi ngisho kuthiwa mhlawumbe ufele emkhukhwini umzalwane kungakuthusi lokho yabona. Wena une-mansion ezulwini, akusho mina kusho uJesu Kristu. Uma ungangikholwa lifundele ilizwi lengane zakuthi John chapter 14 verse 1 to lokhu verse 1 to 2 lithi enhlizweni yenu mayingakhathazeki, ukholwana uNkulunkulu, nikholwa na uJesu Kristu. Wayesethi uJesu indaba yami ithi ekhaya kaBaba kunezindlu eziningi uyabona. Ngalendlela le angisho mhlawumbe ukuthi kumele singasebenzi ngokuyikhandla singabazalwane yabona, sisebenzini ngokuyikhandla siphusheni yebo, kodwa ima mhlawumbe kuze kufike ithuba lo mhlawumbe uyashona uyandlula emhlabeni ungenawo mhlawumbe umuzi noma ungenayo indlu, khululeka mntaka baba ikhona yakhe ekhaya ezulwini yabona. Washo uJesu la wonke umzalwane okholwa iNkosi uJesu mayeshona ekhaya ezulwini ubekelwe indlu yabona. Emva kuba sisahlulele sozamukela lezo zindlu lezo yabona, loya nalo ebe nesikhiye sakhe. Kodwa ke angisho ngaleyo ndlela ukuthi singasebenzi ngokuyikhandla, asisebenzeni ingane zakuthi ngokuyikhandla, siphusheni sisebenzele izingane zethu zibe nezindlu zibe namakhaya emhlabeni. Kodwa ngithi angikugqugquzela ukuthi ungagrambuli phambi kaNkulunkulu yabona, nendlu yakhe ekhaya ezulwini yabona. Ngiyabonga, khulumbe nosuku oluhle ne.